Ngibingelele-ke ngane zawethu ngalesi sikhathi ngibingelele ku-Changes Akasha. One thing I have forgotten to do is to fetch some water here. But fortunately enough, we do have them nearby. Ngixolise ukungena late. In fact, I am not feeling well. Kodwa ke ngithe angingena ngibe khona because angisareportanga ukuthi ngeke ngize ngingene. So I know that there are people who are patiently waiting. Every time they wait for me to be live. So ke ngi-live ke okumnandi ukuthi I still gonna upload this live session on YouTube. So abanye bazowuthola khona ke ku-YouTube. Angizokuba mningi ke namhlanje. But ngifuna sikhulume nje ngezinto eziyifew noma in fact nje cabanga ukuthi i-topic nje iyodwa namhlanje. Ile ka fake it until you make it ukuthi kusebenza kanjani. Ngiyabonga okwami nje bengingafisa nanokuthi ngingaqedi ngisho u30 minutes ngikhona la, yabo. Bengakufisa lokho ukuzodlulisa nje umbiko ngempela ukuthi umbiko lo yabona le ka fake it until you make it ukuthi isebenza kanjani. Kahle bafethu iyangifikela lento ukuthi ngiyisho ukuthi i-reality lento ekuthiwa i-reality can be tempered with. I-reality iyamanipulateeka nje reality. You only need information ukwazi ukumanipulate reality because the whole reality vele i-information kwayona, yabona. Kwayona i-reality i-information is just a simulation, it's a coding of zeros and ones. The universe is mathematically oscillated universe, so you can tamper with the reality, create into ifunayo. So what you only need is the information. Awudingi zonke izinto lezi ngoba khona umuntu ongamtshela ukuthi akathathe utshani awuxove namanzi bese ayageza uzokwenza naye lokho, kodwa akafuni nokwazi ukuthi indaba kumele ngenze kanjalo. Utshani bunamapha amandla mase ubuhlanganise namanzi, why kuzosebenza, yabo. What is the thing behind? Ngoba kumele wazi ukuthi into esebenzayo akusiyona lento ekusho ixove. Into esebenzayo wena kumele ube ne-information, yabo. Mase sengikutshelile mina ngathi hambe obasukela laba, mina ngizokubheka mase sebekushaya, yabo. Usunolwazi lapho, usune-information, uzokwazi ukuthi iyakubheka leyo nto leyo, uzobasukela and futhi ubasukela lokho kukunika namandla ukuthi ngiyazi ukuthi ngine-backup vele, yabo. So uma ngabe ungenayo information kuba inkinga ngoba nento e-right ne-wrong ekumele uyenze nesebenzayo nengasebenzi awazi, yabo. It's like uNkulunkulu nje vele wakudala wakushiya la emhlabeni kanti ayikho leyo nto leyo. So bafethu ngiyanibingelela ke nonke engenayo ngalesi sikhathi. Ubingelelo Changes Akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. You only need information. So ke angiphilile njengoba ngishilo ukuthi ngizwa in fact ngathi kuyangiqala lokho kumkhuhlane, kodwa ngazi ukuthi kuzophelelaphi ngoba njengoba nezinto zishintsha la kwi-universe nama-planets emuva kwenzeka ama-transit kuningi okwenzeka la kwi-universe. So nathi ke njengoba we are not exception and we are not immune from what is happening within the universe, so nathi ke sisuke so affecteka in one way or the other, yabo. So there's no train smash lapho, yabo. So lento ka fake it until you make it ngifuna uzokhuluma ngathi isebenza kanjani lento ka fake it until you make it. Into kumele ukuthi uqale uyazi ukuthi wena energy transmuter, uyayishintsha energy
ureceive energy uyishintshe yenze reality, ureceive energy uyishintshe yenze reality. So leka fake it until you make it isho ukuthi wena uzoreceive energy uyishintshe ngale ndlela efuna wena bese uproduce reality, yabo. So i-reality njengoba iproduce wena, akucabange nje mfethu, akucabange kanje. Amanzi mangabe uwafaka efridgini kwi-deep freezer ayafreezer, yabo, esikhathini esithile ayafreezer. Sometimes futhi amanzi mangabe uwathatha uwafaka eketeleni bese uyaplaka bese uyalokhunja lapho uyaqhafaza, amanzi kuhambeni kwesikhathi abile lawo manzi lawo, yabo. Kodwa wona asuke ngene ekulesi state akusona, kodwa yini eshintsha amanzi ilento le afakwe kuyona, iyona ewashintshayo ukwenze lokho efuna ukwenza wona. So lento isho ukuthi ke nakuwena futhi kuza into eneutral kuwena, kodwa nje lento eneutral eza kuwena information wena bese uyayishintsha wena wenza meaning, yabo, ngayo. Uthi long time, Post Malome's, long time mfethu, but I've been here for like every weekend ngiba live. Why uthi ngicabanga ukuthi algorithm sometimes mhlambe yakho isuke ingangipick ngoba kuwena wedwa, nabanye bake besho the same thing. Thola ukuthi like I've been posting and futhi I've been live. Last week awukho live engeke ngawenza, na last week bengikhona, na last week bengikhona, nakulokhu yabe ngikhona. Cabanga ukuthi i-algorithm esesayidini lakhe bengangipick, yabo. But it is not a train smash ke, the journey continues, yabo. So good people ke lokho engikushoyo ukuthi wena ufika receive energy bese uyayitransmuter bese uyakhipha ama-output. Lento ka fake it until you make it nayo futhi isebenza kanjalo. U receive energy uyishintshe bese uyakhipha lokho ngalo. Shuthi wena uyi-meaning generating machine like yabo. Wena unikeza ini i-meaning leyo ikunikeza ini ama-emotions athile, yabo. Ake ngithi nje phethu nakho uhlangana ne-situation, yabo, le situation ohlangabezana nayo ukuwena ukuthi uletha yiphi meaning, ngoba i-meaning ozoyifaka kulo situation iyona ezokwenza ukuthi lo situation leyo ukuthi uzizwe ngendlela ethile ngayo bese wenza into ethile ngayo, yabo. So wena nje kumele uyazi ukuthi ayikho i-situation eza kuwena ine meaning yayo ukuthi le situation is good or bad, i-meaning iletho wena, ngithi, yabo. So manje ke le ka fake it until you make it ke ingena kanjani ke kule ndaba? Ingena la ekuthenini yabona, if you fake it lapho sisuke sikhuluma ngokuthi asikukhulumi ngale ndlela abantu abacabanga ngayo ukuthi uzofake uzenza into ongeyona la, ulokhu uzenza mhlawumbe into yabo engeyona, uhamba uposta lana uzenza umuntu ongayena ngampela, yabo. Uhambe mhlawumbe usugqokana nama-fake ke manje ufuna ukubonakala njengomuntu othile, uzassociate nabantu abathile, ugcina usuba yi-puppet nje, uba yi-people pleaser ngoba nakho ufuna ukuthi nje kubonakala ukuthi uhamba nosibani wena, ufuna leya entitlement leyana, yabo. Uyafake nje kahle hle, yabo. Ziningi izinto abazenzayo abantu abafakayo ngazo, sola ukuthi umuntu uyafaka lento le akayona lento le yathi uyiyona, yabo, uyafaka. So ngizokutshela ke mina ukuthi lento ka fake it until you make it isebenza kanjani kahle. Ayisho ukuthi hamba uqamba amanga la ngaphandle uzenza into ongeyona, ayisho kanjalo, ngoba masulala ebusuku uyayiphikisa nawe usho ukuthi yazi kodwa this is not me, yabo. Qiniso lisi akumina lo, abantu nje ngibenza ilima la, I'm fooling them, yabo. Thola ukuthi ngikhuluma kanje njengoba ngikhuluma nawe nje la, ngiyafeteza, kodwa yonke lento engikhuluma futhi in contradiction nendlela mina engenza ngayo nendlela engiphila ngayo, yabo. Akufuneki ke lokho ke, akona ke lokho kufika okufunekalayo lokho, ngoba lokho kufika lokho akukusizi ngalutho, kunalokho ukubuyisela emuva, yabo.
ngoba kuba negap edinga ukuthi uyifill up. Lo gap leyo iba ngaphakathi wena, lo gap leyo ukuthi ngiyafisa ukuba lapha kodwa akufikeki, and lokho kwenza ukuthi kube khona ini uba awubi content, awubi nayo contentment, awubi satisfied empilweni yakho ngoba uyazi ukuthi this is where I should be kodwa angikho lapho. So kunalokho ngiyafake ke. So into ekuyiyona nansi leka fake it until you make it. Ethi into wenza njani? Yabo umuntu ofuna ukuba uyena wena, yonke reality ofuna ukuyi-experience, lo reality leyo kufuneka vele ukuthi iqale existe la kuwena, angithi uqale ube nayo i-identity, ama-traits, i-lifestyle, ama-beliefs, konke embodwa yilo muntu lo ufuna ukuba uyena. Lento ibuye ijampeke la, ngibuye ngingaboni ke la abantu uthola ukuthi bayakhuluma la, lento iyajampa la ngoba ibuye yenza into zayo. Ngihlusha mhlawumbe ihlupha mina weYolanda uthi ngibeke kanje, sengibeke kanje, mhlawumbe uzothi ihlupha wena nje network, kanti mhlawumbe ihlupha mina. Uzothi ihlupha wena nje, ihlupha mina ngoba ngiyabona nami ukuthi ibuye ihambe kuba ngazuthi iba sesimeni sokugijima, isuke kade seyithuleke lapho. Yezwa bengisasho ke la ngithi lokho le reality le noma lo muntu lo ofuna ukuba uye kumele ube naye la, ngoba vele kwayimanje umuntu oyena vele mentally crafted namanje, naye vele uyi-illusion, uyi-fake vele, yabo. Hayi ayinalutho yami Lira, hayi ke ngiyabonga we Lira, ngiyabonga. Thank you for confirmation. Lo muntu oyena kuyimanje naye vele mentally crafted, wamanga uyi-illusion kwavele kwamanje ukuthi this is mina, this is who I am kwamanje vele lokho ukuthi this is who you are. Konke lokho kumele ukuthi ukukhumbule ukuze ukusho ukuthi this is who you are, kumele ukuthi ukukhumbule. So mawuthi kumele ukuthi ukukhumbule kusho ukuthi that is not true, it's kumentally lokho ukuthi wena uyikona, yabo. So into kumele ukuthi uyikhumbule uyicabange is mental, ne? So ngisho igama lakho lidinga ukuthi ulikhumbule nalo, yabo. Kwayilona lidinga ukuthi ulikhumbule lelo gama lakho lelo. So now uma siza kulento ukuthi fake it ke until you make it, lapho sesikhuluma ngokuthi lo muntu lo ufuna ukuthi ube uye wena, yabo, lo ufuna ukuthi ube uye. Uma unayo la ne reality yakho yonke into ungashintsha okukodwa ukuthi ufuna ukuba umuntu onjani, aqale lapho. Ngoba inkinga iqala la ukuthi abantu abazi bafunani, yabo. That is why umdala engazi simele abanikezeni, ngoba in the first place abazi sibafunani, yabo. So uma bengazi sibafunani, one day ufuna iveni, next day ufuna ibhasi, next day uhamba igwasi, yabo. I-universe ufuna into eyodwa bese uyasticka kuyona leyo nto. Ungalimi usubona le usuyashintsha, uphinde ubona leyo bese uyashintsha, ugcina undecided. Ifuna i-universe ukuthi uhlale kulento oyifunayo, ungadidiseki, ubuye usuyadivert ayikufuni lokho i-universe. So hlala kulokho okufunayo, ku-envision la kuwena. Lo muntu leyo ofuna ukuba uyena unamaphi ama-qualities? Umuntu ukuthi onje financially free, angithi umuntu financially free, onjani futhi health, angithi onomndeni wakhe health futhi happy, angithi. Yeah, ngiyakuzwa we fix uthi totally agree. Ukubala izona izinto oyifunayo lezo. Mawukuthi izona izinto oyifunayo lezo, umbuzo omkhulu ke uthi how do you get there?
Yes, omunye umbuzo ke lo ukuthi how do you get there? Yabo? Ngoba usunaye lo muntu ofuna uba uye. Hayi lo yabo lo ingqondo ifuna ukuphikiswa ingqondo ifuna ireality bafethu iyamanipulatewa. I-universe uyawazi ukumanipulate izinto just like lapha eBhayibhelini njengoba kuthiwa ulo ubani lo wafika wambatha isikhumba so semvu ungabe semvu noma esandla lento eyihlabile kwase kublesswa yena esikhundleni sokuthi kublesswe lo munye wantshontsha isibusiso ne le nto ke ayisho ke literally ukuthi kwenzeka kanjalo isho ukuthi le nto i-universe uyakwazi ukuyimanipulate bese iyakublessa i-universe uyayiqambela amanga uyayimanipulate ngobani ingqondo yakho ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kwento eyamanga nento eyiqiniso ayikwazi so manje mangabe wena uzofika uenvision umuntu ofuna ukuba uye umbeke la bese uyayibuza ukuthi how do you get there yabo iprocess ke leyo ithini iprocess yokufika lapho ufuna ukuya khona asikhuluma ngefinancial abundance umuntu ofuna ukuba uye wena umuntu ongaxayekile emalini angithi ukuqala loyo yabo ufika kanjani lapho ekuthenini ube umuntu ofinancially free angithi 2 ufuna uba umuntu futhi wena othi financially free nje futhi uwealthy unemali zakhe ufika kanjani kule I mean uhealthy ufika kanjani esigabeni sokuba healthy yabo ufuna ukuba ne happy family yakho ube kuyi happy family ufika kanjani kuleso sigaba leso zonke izinto lezi ufika kanjani lapho so ke ilapho sekuzoqala khona ke manje ama habits usuzoqala ama habits lama habits a informwe umuntu wena ofuna uba uye angithi lawo ma habits lawo iwona lama habits already ke mangabe uzoformulate ama habits akho ngeke ukuthi wena ufuna ukuba healthy uqala ihabit yokubhema angithi angeke ukuthi ufuna ukuba healthy uqala ihabit yokubhema uthi ufuna ukuba financially free kodwa uspenda careless yabo uthi ufuna ukuba ne happy family kodwa awulungisile ama anger issues akho awukho aware indlela oreacta ngayo no engage ngayo like izinto ezifunayo zisho ukuthi kuzomela uqala ube conscious ukuthi into ebalekile la ukuthi how do you get there abantu they are just dreaming nje they keep on dreaming manje ufake ngokuthi omunye uza hire imoto khona ezobonakala sengazuthi kanti hayibo lento yokufake phela isho ukuthi uzostika kwi process angithi njengoba uswazi ukuthi ufuna ukuba umuntu onjani how do you get there okulandela phela usuzoformulate ama process noma ama systems owenzayo daily azokufikisa lapho iziphi izinto kumele ukuthi zenzeke ukuze ufike lapho mawufuna ukuba financially free uyazi kumele wenzeni angithi uyazi kumele wenzeni kumele ubudget utrack spending sakho izinto ezimbili lezo ukuqala kokuhlakanipha ukubudget qala nje ukuhlakanipha financial ukubudget ilapho nje indaba yabo how do you get there ukubudget mawuqeda ukubudget you follow the budget abantu ke mawukhuluma ngale lo topic kanjalo ke aphathelene nalokho baba nenkinga ke ngobani they don't want to face their financial situation head on bafuna kwenzeka ama wonders nje ama wonders kanjani azoqhamuka lapha ama wonders ngoba wena phela kumele ukuthi ukhanyise light ukuthi like la wenza kanjani 2 ufuna ukuthi ube healthy uyazi ukuthi kumele ujim angithi ufuna ube umuntu healthy uyazi kumele ujim kumele udle healthy iprocess le izinto kumele ukuthi uzenze daily lezo zinto zi-informwe umuntu wena ofuna ukuba uye ngithi yeso so abantu bazothini ke manje before you come to that lokho into ezokwenza ujabule wena ile yokuthi ngiyazibona ngistika kwi process yabo iyona into ezokujabulisa leyo ukuthi ingqondo yazi into ekuphikisela yona ingqondo ikuphikisela ukuthi ngeke ufike ukuthi wena I'm financially abundant I'm wealthy I'm financially free yabo uyigoqa ingqondo yakho izokuphikisa izothi ayikho leyo nto
ungathi usahlule 1 no 2 no 3 izokuphikisa ingqondo yakho, and by that time you are going to vibrate low because ingqondo yakho izokutshela ama hard facts ukuthi wena usahlule 1 usahlule 2 usahlule 3. Iyabona ukuthi wena uya delusional nje lento ishoyo, iphikise nawe uvumelana nawe bese uthi ayisebenzi lento yo law of attraction no affirmation, bese uthi ayisebenza ngithi. Kanti ingqondo i manipulate ngokubona ama results angithi. I manipulate kalula ingqondo ngoba uma ukwastika kwi process wena uthi lapho nomthandazo sibiye uthi ke ama wonders awasebenzi endawekho. Awasebenza ama wonders. 1 in a million ama chances aleyo nto ukuthi kwenzeka ama wonders, 1 in a million. Yabo, umuntu oshintsha isimo uyena lo consciously. Ushintsha consciously. Hayi ukuthi uzobeka isandla la bese kuthiwa izinto seyilungileke wena ayikho into emele ukuthi uyenze. Fanele abantu bafele uJesu ayiseke into emele benze ukudlala konke lokho. Bafele uJesu then yonke into is done and dusted. Ukudlala lokho. Do the work. uJesu engazeli ukuthi uzotshela abantu ukuthi abakholelwe kuyena and then yonke into seyifine. Uzothi abenze lento ayiyenza. uJesu wenza umsebenzi. uJesu wenza umsebenzi. Wathi nawe wenza umsebenzi, lento engizenza ungazenza nawe. So ke ngiyaqhubeka ithi into ke let me see asibingelele revelation, sibingelele bese sithi ke into ingqondo ijatshuliswa ukubona ustika kwi process. Yabona mangabe izoqala ingafuni kwazi lokho. Yabona umuntu oyena manje uyi energy vele, uyi entity, it's energetic umuntu owuye right now. So ama thought patterns nama thought forms owa developer wena nama habits akugcina ula ukhona noma umanifesta le reality awazi ukufuna ukuthi wayeke kanjalo. Ngobani afuna ukumanifesta ngawe lo muntu oyena manje vele u-energetic when uya manifesta. Umuntu obhema uthi uyabhema we are just manifesting that. Umuntu mhlambe oboleka kakhulu mhlambe komashonisa we are manifesting that. Umuntu onlokhunjana oxabana nabantu we are manifest whatever reality okuyona we are manifesting it using ama thought pattern, your subconscious, your thought forms, indlela ocabanga ngayo nendlela oprocessa ngayo izinto yabo. So lo muntu ofuna ukuba uye wena akenze izinto mhlambe ngale ndlela leyo zenza ngayo wena ngoba once you change the way you think and your thought patterns and thought forms and your habits, your reality will start to change angithi yabo. So uzoqala ke manje ustike kuma processes, ustike utrust process ukuthi le ndlela le iya kulomuntu lo engifuna uba uye. So futhi uzofila njengaye lo muntu. Yini ezokwenza ufile njengaye lo muntu ukuthi usune sure yokuthi it's a matter of time ukuthi lento ngiyimanifest kodwa already isiyenzekile. Sekushoda nje ukuthi manje kubona abantu. So wena uzoqala ujatshulise yilo nto ukuthi nje already sekwenzekile vele ayikho indlela ukuthi kungenzeki ngoba le ndlela le direction le ibheke khona vele la ngifuna khona yabo. Yabona nje mangabe ngithi mina ngoDecember ngizoba no 12,000 ngoDecember. Akudingi ukuthi mina ngize ngikholwe ngoba nakho sengiba nawo 12,000. Wow, sengino 12,000 ngiqale ngijabule. Ngizojatshuliswa ukuthi hawu January, February, March ngiyawubeka 1,000 ngoJanuary, ngiyawubeka 1,000 ngoFebruary, ngiyawubeka 1,000 ngoMarch. Ingqondo yami yaqala isiyakholwa ke manje yazi ukuthi wena already we are having 12,000. Buka look inyanga ezu3 already usubabekile 1,000. You know ukuthi vele le ndlela ibheke ekuthenini ngibe no 12,000 at the end of unyaka. So already you become happy for ukuba no 12,000 manje uba happy manje already sekusela ukuthi vele kubonakala ngaphandle lokho kodwa already seyenzekile leyo nto yabo. So nawe ke uma ngabe ustika kuma process you stick to the process
you know ukuthi le processing stick ekuyona akugeje le processing stick ekuyona isikhathi ke singaba umngani wakho noma singaba isitha sakho yabona uma usitike kuma processes aya lapho ufuna khona kulo muntu ofuna uba uyena believe you me isikhathi sobo umngani wakho lapho yabona nje musu ubeka u10 years wena uthi nangu 10 years noma nangu 5 years noma whichever years ufuna ukuthi uwabeke uyabona makufika kuphela leyo mnyaka leyo kukabili it's either isikhathi siyobe siwumngani wakho noma isikhathi siyobe sisitha sakho uma ngabe usikhile uhlalile nama processes ebekumele ukuthi uwenze abheke kulo muntu ofuna uba uwe isikhathi sizoba umngani wakho ngoba uzobe usubheke emumva ukuthi wow kodwa uma ungakwenzanga lokho isikhathi sizoba isitha sakho soba isitha sakho isikhathi ngoba uzobuka ukuthi lento buka manje usuphelile u5 years lento engangicabanga ngabe manje ngikude empilweni nga give up endleleni kodwa ke anyway you still have to start afresh yabo so wena ke leka fake it until you make it you have to be the person lo on ube nama habits alo wa muntu loya wena ufuna uba uye udevelop ama habits alo wa muntu loya udevelop i lifestyle yalo wa muntu uacta kanjani wenza njani yabo hayi ukuthi wena uzoqala ukuphila njengaye lo muntu ngoba nakho usunale izinto anazo lo muntu ngeke uzufikeke lapho ke muzo uqala ngokuthi wena ufuna ukuthi uqale ubone ireality ishintsha bese kuyimani nawe ushintsha ngeke izishintshe ireality yakho wena uqala ngokushintsha first bese ireality iyashintsha uzobona ke lapho izinto ke izokwenzeka kodwa into akugona ukucabanga ngokushintsha okwenza umehluko ukona ukushintsha qobo ukwenza hayi ukwazi is just one part of the larger system ukwazi okulandela ukwenza ngoba muke wenza yabona ama intentions are 1000 are good are not better than one action a good just one action a good when ama intentions are 100,000 amahle doesn't give you anything yabo doesn't give you anything but you need to do something angithi you know what to do then do it ingqondo yakho izoconvinceka mikubona uyenza leyo nto ustika futhi kuyona yilapho izoconvinceka khona ukuthi this one is going far bese futhi nawe uwe futhi uzothi focus kuloko kulungayo ukuthi yabo kuyalunga ungafocus kuloko ukuthi akulungi because abantu bafocus entweni abangayifuni anqena ukuthi umuntu ethe nezinto zonke abafocusa kulezi zinto angenazo aza feel bad ngokuthi kunezinto angenazo kodwa aze angafeel good ngalezi anazo yabo you have to be grateful with what you have yabo ngoba kwesinye isikhathi omunye umuntu uvela athi angizoba grateful for yabo uyazi uzinganani izinto ebeyingenzeka wes kunalokho okwenzekile kunalokho nje kunale reality oyibonayo uyazi uzinganani izinto ezingenzekanga you should be grateful for that yabo bekungadingeki ukuthi izinto zize zenzeke ezimbi kuyima ubone ukuthi bekumele ukuthi ube grateful yabo awunayo phela impilo ewu2 ehamba in parallel umanifest impilo eyodwa at a time awumanifest impilo ezu2 ngeke uzukwazi ukubona ukuthi kube ngihambe ngalendlela bengizoshona yini ngishayiswa imoto noma ngihambe ngale ngeke ukwazi ukuyibona zombili lezi zinto uzobona okukodwa at a time maybe if uhambe ngala ubuzofika ushayiswa imoto bekuyi universe noma bekuyi reality ukuthi wena ngala we are dead ushayiswa imoto but the higher power yathi wena hamba ngala lokho awumbonanga kuwena oshayiswe imoto washona so izinto ongayibonanga you take them for granted kanti awukhonjiswanga zona ngoba you shifted timeline yabo wayongena kwenye timeline so we should be grateful of that so we tend to focus entweni esingenazo sikhohle ukufocusa kuloko esinakho ukuze sibe grateful ngoba uma grateful i universe
iya-magnify bese iya-maintain i-reality. Wena lokho focus kukona iyona ezokumagnify bese iyaku-maintain. So mawufocuse wena ekuthenini kunezinto ongenazo uyaleka, i-universe iya-identify ukuthi uyaleka bese iyaku-magnify lokho bese iyaku-maintain, yabo. So kubalekile ukuthi ufocus kulokho wena okudingayo, noma in fact ufocus kulokho okukhona la phambi kwakho. Njengokuthi ngiyabona ukuthi there is a difference engiyenza every day, ngiyayibona ngejimini. Wow, every day ngiyayibona ngejimini. Mele sazi ukuthi ama setbacks azoba khona vele, yabo. Uzokwenzeka kuwe nje thothi nje kunama setbacks, ubone ukuthi hayi njengamanje kunama setbacks akhona, kodwa ukhiye ukuthini, iqembu aluwiniswa ukuthi kuvotele lona lodwa. Iqembu so bekhona abantu abavotelela i-opposition, baso bekhona abavotela leli, bakhona kodwa laba abavotela leli baba baningi kunaleli liyawina lelo qembu. So kusho ukuthi nawe uma kuba nama setback, ama setback akumele ukuthi abe maningi okudlula lezi zinto lezi ekumele usticke kuzona, i-process ekumele usticke kuyona. Mawukuthi wena ufuna ukuba healthy, ube umuntu o-healthy, akufuneki ukuthi ukungajimi kube yona into dominant more than ukuya ejimini. So lapho ke we are casting a vote for a person that you don't want to be, yabo. So okwakho ukuthi usticke kwi-process, ngoba i-direction leyo, i-direction is more important than the speed. I-direction is more important than the speed. That is how you fake it. Ngoba into ezokwenza ukuthi uyiqatshe ngokuthi yes I will make it, it's a matter of time. Ilento yokuthi I see myself ngiyayenza lento ezongibeka lapha, ngiyayenza daily, mangivuka ngiyayenza noma mangilala ngiyayenza. Obviously ke ngizofika lapho ngoba asikho isihlahla ositshala namhlanje kusasa sesikhulile, yabo. So wena into ezokujabulisa ukuthini, ngiyasticka kwi-process, and umuntu owuye la engqondweni yakho nama beliefs owafakile la, ama beliefs mele ashintshe lo ma beliefs. If ama beliefs owabelievayo wena they are not working for you, it means they are working against you, yabo. Ungawafaka ama belief la, because how you lokunja, how you think is how you feel is how you lokunja, is how you believe, yabo. How you feel is how you believe, and how you look, how you believe constitutes how you feel constitutes how you act, yabo. How you act determines your reality. Yes, greetings with Zothando. Don't forget, good people, to tap the screen as Zothando is also reminding us. So i-universe bafethu iyamanipulate kanjalo nje, iyamanipulate. Yazi ukuthi ngokwami ke I've said it mfethu okwe message, a word of the day. I've already said the word of the day. Njoba ngishilo ngathi namhlanje ke angibuthakathaka kahle, ngibuthakathaka namhlanje. I'm not vibrant. Ngabe ngibona ngithi uyangazi mina ukuthi ngikhuluma kakhulu nangezandla mina, so angikho vibrant ngale yandlela leya. Kanti nginyonyobelwa yilokho okumkhuhlane, yabo. Kuyanginyonyobela ukuthi angizwani phela nanokugqoka ke mina, angizwani nje nokumancane nje amathuba okungibona mina ngigqoka ijezi noma hayi mhlambe ngigqokile ijacket makubanda ngempela ngihlalele la endlini. Yeah, so good people, that's the way to fake it until you make it. Awukwazi ukuthi unga faker ukuthi usuphumelele wena ekubeni ungazenzi izinto, ungenawo ama habits abantu abaphumelele. Awukwazi ukuyenza leyo nto, you can't do that. Ingqondo yakho izokuphikisa. Yabona abantu aba financially stable, financially not even stable, mhlawumbe aba financial abundance or whatsoever, yeah, including financial stability, bana ma habits ababekile lapho. Yes, ngeke uthi wena ungaka stick ngisho kwi habits eyodwa yabo ephathelene nalokho, kodwa usuyaqala usuyospenda njengomuntu osephumelele, usuyokwenza izinto ofuna wena ukuthi abantu bekholwe ukuthi wena unayo imali,
kodwa wena awuwenzi wena ama-habit. Kumele you gotta do the work. To do the work is to stick with the process, the habits, the lifestyle, the values of umuntu ose-financially stable. Umuntu financial stable and financial independent waqale wazibamba wazithiba ama-buying instinct, yabo, waqale wazithiba lapho ama-spike nokuba impetus in terms of ukuthenga vele sokathenge noma kanjani ngemali. Waqale wayibamba, wa-develop into ey'thile, wabudgeta, wa-track spending, wa-investor, wa-saver, wenza lezo zinto consistently up until azabe umuntu o-wealthy. Ngeke ukuthi wena ungakazenzi zonke lezo zinto kodwa usuhamba usufuna i-reality yakhe ingameshi, outer reality ingameshi ne-inner reality. Uqala phela ulungise i-inner reality kuqala, yes, ube nama-values and beliefs and everything anayo loya, and ufile njengaye futhi. Ufila kanjani yena? Uzizwa i-content engashudinga lutho, yes, vibrationally nje lokho kumbeka kwi-edge yoku-attracta zonke izinto ayifunayo. You don't look okay, but what you are saying is precisely what I need for this beautiful day. Thank you. Oh, I don't look okay. But ngikushoyo ku precisely. Okay, ngibonga kakhulu efika. Mfethu ngiyazihudula bona mfethu ngiyazihudula. Indlela engikukhonze ngayo ukuthi I have to give you the word of the day, yabo. I have to give you the word of the day ngoba ngiyazi mina, yazi ukuthi ama-inbox engike ngiwathole ngesinye isikhathi mangingabanga live, ama-inbox engike ngiwathole, ama-inbox engike ngiwathole mangingabanga live ashoyo ukuthi awu ngakulinda-ke, awu ngakulinda. Thola ukuthi we are told by more than 2 or 3 or 4 people ukuthi I was waiting nangala ku-YouTube ukuthi yazi I was waiting. Did you na ku Facebook mhlawumbe khona sengi-inbox yazi I was waiting ngoba nami kunabantu engibalandelayo ngivele ngingathokozi mase bengasayikhiphi i-content, yabo, vele ngingathokozi ukuthi hawu bathuleleni bangayikhiphi i-content. So ngiba naloku kuba irritated nje nami ukuthi hawu lo muntu uyacabanga ukuthi there are people abafuna ukulalela, so why angasicabangeli, yabo, even though kuyena phela kuyena akazenzeli yena la ukhuluma kuthina, so kumele abe accountable, angavela athule nje angasitsheli lutho, kumele abe accountable, yabo. So nami ngiya-accountiswa ke la ukuthi changes sakulinda ke mfethu. So that is why I have to honor. Uma ngizokuza futhi mhlambe kumele ngibuye ngisho there are people, yazi khona umuntu oyedwa uthola ukuthi ukhansela yonke into, athi ngeke angisayi nalabo engizoya khona ngoba kuzongena changes, ngifuna ukulalela, yabo. How only to find out changes, wow, changes doesn't show up and changes doesn't give us any notice. Wow, changes is not taking us serious, ne? Funa simlalele makuthanda yena. Yeah, thank you we perfume Dasim we perfume. Thank you so much mfethu, ngiyabonga kakhulu. Before I sound like a broken record bafethu, ngicela ukunishiya ke nje manje, before I sound like a broken record, ngicela ukunishiya nje ngalawo mazwi la ukuthi you can be whoever you want to be given that you do the work, you formulate the process, the systems, the habits that are encompassed, and those habits and processes and systems are the ones that will lead you there. La ufuna ukuba khona. You know that I'm in the correct direction. Doesn't matter the speed. I know that I'm in the correct direction. Mina mangabe ngimangazi kahle ukuthi ukugijima kumenza umuntu ukuthi abe develop muscle. Why should I run around like 20 times ngosuku olodwa ngizungeza la grounding 20 times if ngazi kahle ukuthi I'm in the correct direction? Ngoba mine is to maybe ngazungeza ngisho kabili noma kathathu ngosuku and then I'm done. I know ukuthi it's a matter of time. Yonke into will show up, yabo, it's a matter of time. Akusho phela ukuthi uzokwenza izinto awenzi izinto ezinkulu ukuze uthole izinto ezinkulu. Wenza izinto ezincane isikhathi eside
ukuze uthole into ezinkulu. Yes. Hayi ukuthi wenza into ezinkulu ukuze uthole into ezinkulu. No. That is why abantu banale mentality ukuthi it's all or nothing. It's all or nothing. Mangabe sengilate egymini, I better don't go to gym. That is a very bad mentality. That is why umuntu afuna ukuthola imali in bulk. Ufuna ukuyithola kwi-lottery in bulk. Ngoba ukholelwa ukuthi into ezinkulu wenza into enkulu ukuze kuqhamuke into enkulu. Awenzi into enkulu ukuze kuqhamuke into enkulu. Wenza into encane consistently bese kuqhamuka into enkulu. Yabo? Watshala isihlahla sama-aphula sonke phansi kwaze kwamila isihlahla sama-aphula. Akaze kuze kwenzeka kanjalo. Watshala inhlamvu wase uyachelela kwase kuba isihlahla sama-aphula. Why so people think other way around? Othi before ngikutetele wezothanda ube right but kusasa ubuye ngizobuya weyolanda ngizobuya ake ngibambe nangu uzothanda uTrio ngimfake emoyeni kodwa ke agalele esawubona wezothanda. Sanibona yaphila. Uyaphila? Yaphila njani kade sagcinana? Hayi singanene mfethu hayi ukukhala kusizi bathi abanye kwahlula imbuzi. Shawa flu nami le kushaya ngiyacabanga. Ayizodlula kodwa ayizodlula. It just nje vele part of universal ban shift and all those things. Oh, okay. Ngicela ukusika lijikayo nje since uthe awukho right. Okay. Hambe kulamazwe ohamba khona. Yeah. We have to work on ourselves ngaso sonke isikhathi. Okwamanje ungangaba nayo i-direction yokuthi what is it is that you want to do noma yini purpose yakho la. Kodwa i-purpose yakho ilinke kakhulu ezintweni wena ozithandayo noma ezintweni ezenza wena ube happy. Izona zinto lezo olethelwe la ukuthi uzosiza abanye abantu. So into ebalekile la ukuthi sonke kufanele hold our spaces so that sizosiza abanye abantu ukuze bavuke because awusebenzi la wedwa. We need each other, we are interconnected. So nawe mangabe hold ispace yakho lapho ngifuna ukukupcaptureisha la ungathukiki mase ubona ngathi mhlawumbe utshela ukuthi ngiyafreeza la ngifuna ukukupcaptureisha kodwa ungaqhubeka. Okay. So wonke umuntu ufanele hold ispace sakhe la ekhona because if we are raising this consciousness lena akumelanga kube khona umuntu ofila alone yabo. So nawe la ukhona nami la ngikhona nobani la ekhona uma evuka enza umsebenzi senza umsebenzi within ourselves siyasizana because we need each other njengoba our enemy yona esebenza day and night ukuyisa ilokhu njani ukuswisela phansi ngaso sonke isikhathi nathi fanele sisebenze kanzima ukuze nathi la ukhona akudingi ukuthi uzothi noma kuthiwa awukho ready ke bese uyavela ku TikTok nawe ngomsebenzi lo owenzayo. You can work behind the scenes. Wena wazi ukuthi okay wena operator inhliziyo yakhe imnene awuthanda ukubona omunye umuntu engekho right awuhlekisi ngenhlupheko yomunye umuntu you feel ipain yomuntu ukuba compassionate ke lokho u feel ipain ingekho kuwena but now we feel as if nawe uyiphathi yakho kodwa konke lokho kulele kutheni what is it that you are feeding your mind because yonke lento isebenza ngama senses akho ilokhu njana indlebe yakhe iportal amehla akho ayiportal yonke into all the five senses izinto oyithintayo ziyiportal. So into ebalekile la makuthiwa do mindful work chaza ukuthi iba mindful iba aware of the things oyifaka endlebeni yakho izinto ozibukayo because i-subconscious mind yakho isebenza day and night ukuqoqela whatever information mesikulethela kwi-reality yakho. So if uyayibuza manje ukuthi why izinto ezibhedayo zenzeke meanwhile sengishilo ukuthi mina ngi this and that
fanele ufunde ama laws of universe bese uyazi ukuthi i-universe isebenza kanjani because akusebenzi ngokuthi uthandaze kakhulu kangakanani noma uthandazile noma uthandazange kusebenza ngokuthi uthini imithetho ye-universe. That number one. Yes. Number two, phinde kusebenza ukuthi wena as a person aware kangakanani of izinto oyilokhu njalo izinto ey'ngena ngendlebe yakho because most of the time izinto esiyibukile ezi-illusion siyibhilivile thina zase zamanifesta-ke kwi-reality yethu. So if we wanna change i-reality yethu faneke siqale lapho-ke and do the work. Uxokozeka lo usengqondweni, do ama-meditations, emva kwelokho ube ne-routine ya everyday ukuthi ngizokwenza i-meditation, ngisebenze kuphefumuleni kwami to calm ingqondo yami, and then mese enye into ebalulekile kakhulu mina engisizile ukuthi iba mindful of ukuthi uhang around with abobani because you are energy. I-energy yakho iyadraineka if uzolokhu uhleli nabantu abahlebayo. Uthola ukuthi uvuka ekuseni u-right and then u-affirmile ukuthi usuku lakho luzoba right, but ngenxa yokuthi mhlampe emsebenzini noma la uhang out akhona nabantu, hang out nabantu abakhuluma izinto ezimbi about abanye abantu, lezo zinto mase imanifesta empilweni yakho kanti ingqondo yakho yazi wena wedwa ayimazi omunye umuntu. So uma ngabe ngalesikhathi wena uyibhelieve lezi zinto, ingqondo yakho yazi ukuthi lezi zinto lezi izinto ezenziwa wena nezinto ezishiwo wena kanti ila wena ohlala khona. Iba mindful ukuthi uhlala phi nabo bana. Sisho ukuthi angisho ukuthi ngalokho usuzoba isolated from abanye abantu, but choose ukuthi yini oyidingayo, yini wena uphokophele. I think lento ishoyo ukuthi fake it up until you make it ichaza ukuthi qala manje behave ngendlela yalo muntu lo ombonayo la ekhanda lakho ufuna ukuba uyena, khuluma njengaye. So into ithi if ufuna ukureacha lelo point lelo funda ngawe, because most of the time thina si spend isikhathi esiningi uma ungase nje ubuza umbuzo la Akasha ukuthi uba i-celebrity lasebholeni akekho ngalazi, but uma ngase ngikubuza ukuthi njengoba usuku uphathwe ujwayele ukuphathwa umqala, yiphi chakra esuka ingekho right, yabo, yini engabhalansile emzimbeni wakho awazi. Kodwa abanye abantu thina we tend to invest kuma content wabanye abantu sikhohlwe kuthina kanti umuntu obalekile la wena, umuntu ospecial kakhulu la i-universe engaye la wena. Hence leyo nto le ngiyifunde the hard way because bengihlezi nga-understand if kuthiwa ilokhu njana ispirit sisodwa, yabo, meaning ukuthi wena wedwa khona la, all the other things are illusion. Senga-understand namanje ukuthi if uku-aplya lokho you tend to behave as if ngempela uwedwa emhlabeni wakho. Ngisho ngabe kuthiwa ubusafarisha i-trauma, mhlampe i-trauma yakho ibiyenza ukuthi i-self esteem yakho ibe low, ungakwazi uku-communicate nabantu, ube namahloni. Ngalesikhathi wenza umsebenzi umeditator, i-meditation ikusiza ekutheni ukwazi ukuzibona. It's like uma ngabe every single time umeditator ngathi khona isibuko esibekwa la ngaphambi kwakho esishoyo ukuthi usukwazile ukwenza lokhu ne, but naye inkinga uyakhumbula ngalesa sikhathi kwenzeka ukuthi kuwena mhlambe wawungekho even aware of ukuthi kwakwenzeka ngaleso sikhathi, but uma usuyakhumbula ukuthi i-trauma yami iqale lana ekhaya, mhlambe bengijwayele ukushawa, mengishawa ngithi ngiyakhala ngiya voice out ukuthi kwenzakaleni, thwathula, yabo. So lezo zinto zimanifesta ngendlela eyenza ukuthi ibe yiphethini empilweni yakho ukuthi umuntu mase khuluma kanjena yazi ngiyacasuka. So you have to go back and fix yourself kuleyo ngxenye yempilo yakho. Kodwa ufixa kanjani ke? Ufixa ngokuthi wena fanele uthanda ukuyi-isolate every now and then so that uzokwazi ukwenza introspection ne-reflection. Enye into esizayo kakhulu engisizayo mina ukujenala, yabo, you write about usuku lakho, you write, yabo, nokuphila
kwi-moment and forget about i-past yakhe and forget about, because uma uhlezi ucabanga ngendaba ze-past and future, khona lento le eyenza kube ngazi ukuthi khona la sijahe khona, kanti in actual fact awujahe ndawo. Yes. Ula ufanele ngabe ukhona ngesikhathi sakho si-right. So if ubona i-age group yakho inezimoto isi-achieve 1, 2 and 3 and then you think wena hayi ngingemuva-ke mina fanele ngijahe osibanibani, no, usendaweni e-right ngesikhathi esi-right. And another thing engiyifundayo nje manje ukuthi because kwi-spirituality khona enye information ozoyithola engqondweni yakho wena ikumislead, njengokuthi okay uma wenza ama-affirmations uyamajina nje bese ena manifesta leyo nto empilweni yakho. But in actual fact kusebenza ngokuthi wena, what is it that you are doing within yourself ezokwenza ukuthi umanifesta. Uyayithatha i-step. Awukwazi ukuthi ungathi ufuna imoto kodwa awunayo i-driver's license futhi awunayo la uzoyipaka khona imoto. Futhi ke at least iba umuntu oyibudgetela imoto, then mosuyekela kwi-universe ukuthi izokulethela kanjani imoto, but iba umuntu already for whatever lo oyimanifestayo. Njengokuthini uhlala ku-2 room, awuclean lo 2 room, yawu-neglecta, awuthandi ingqondo yakho ihlala ibalisa ngale ndlu ohlala kuyona, uhlale nawe ukhuluma kabi ngawe kuwona, bese ucabanga ukuthi ngelinye ilanga uzozibona ukwi-mention. I-universe isebenza ngokuthi thanda whatever that you have, appreciate it, ulokhunje uyi-appreciate, ube grateful ngayo, uyikline, ibe into yakhe eyigolide. Then emva kalokho-ke lokho kunye kuzobe sekuzenzekela automatically, ngoba fana nomzimba wakho, you cannot body shame yourself bese uyitshela ukuthi khona omunye umuntu ozokuthanda akhulume kahle kuwena. Unjalo uma uvuka ekuseni fanele u-affirm ukuthi uyawuthanda lo mzimba, uyasebenza kuwona. Uma ukuthi uyintombazane mhlampe uyabona ukuthi there are certain areas owaneglectile empilweni yakho, vuka-ke manje uyithathe and do the work. Emva kalokho-ke uzobe usuyaqala ukubona, uyazi uyaqala ubona i-change enkulu empilweni yakho, ukuthi all along bengihlezi ngifuna i-validation from abanye abantu, from ukunconywa abanye abantu, bengifuna ukubukwa abanye abantu kangcono, but mina deep down, because enye into ebulalayo kakhulu ukuthi wena deep down even uwedwa ukhuluma kabi kuwena, kodwa futhi awuzithandi nawe. Awuthanda indlela ongayo, awuzamkela indlela oyiyona, kodwa u-expect ukuthi uzothanda omunye umuntu. Qala ekutheni zithande wena and appreciate yourself, uzenze wena ubaluleke empilweni yakho, then konke lokho okunye-ke uzobe usuyak-attract. Because if wena you have so much love for yourself, omunye umuntu uzobe se-extension yothando vele ozinika lona. If wena ulokhunja, if wena usebenza kuwena ukuthi uthande umzimba wakho, unakekele, udle kahle, u-attract abanye abantu u-aligna nabanye abantu abakwi-same purpose. If wena uthi ufuna ukushintsha ama-habits akho, ushintsha, kube ngalesikhathi kusenzeka kuba buhlungu, I don't want to lie, because you are losing people. Abantu abaningi kade besempilweni yakho automatically umuke wa-elevator nje bonke nje, kuba ngazi ukuthi khona abantu la beqoqelwa khona wena, ukube lonely ngale ndlela, ukube alone ngale ndlela yokuthi even ifone uzuyikhohlwe ngesinye isikhathi, kodwa uma usubuyazi ipurpose yakhona, uyarealize ukuthi bonke labantu bengabadinga empilweni yami, be-distraction nje. So kuma lapho. Hayi Zothando mfowethu, kuhlezi kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ugalele, kuhlezi kuyintokozo ngale ndlela. Uyabona uma ngabe kuwukuthi umuntu ukulalele futhi ufuna ukuthi uma ekulalela ajule, ngoba ngiyakuzwa mina ukuthi you have done the work and futhi usukhuluma ngezinto ozibonile, usa-theorize la, ngoba abantu abaningi balalela nje, balalela kuphela. Mase sekumele benze ilabo ebhekana khona noGoliathi-ke lapho-ke kunzima ukwenza, kodwa hayi khona ukulalela naba balalele nje. Nangu uze athi uGloria uze athi uzosiconfuse ngenxa yokuthi uGloria mhlambe akadecide. Ifuna weGloria izinto ezifana nalezi uyilalele strategically futhi
ubone ukuthi lokhu kulinka kuphi, lokhu kulinka kuphi. Kodwa kona yonke lento uma usuyibheka nje zothando i-revolve around into eyodwa encane futhi esimple. Spirituality angazi yazi ukuthi ngicabange ngingedwa, nginkante, ngindize ngishone le ngengqondo. Kodwa bese ngibuka ukuthi yazi ukuthi i-universe complicated kodwa futhi simple. So sengisho ukuthi ke ngikhulisa laphana ulokhungana, ngikhulisa uGloria ukuthi Gloria uma ngabe ukuthi lolu hlobo le-information luyakudida ulalele ngendlela ethile, ngeart ethile, but ke that is a topic for another day ukuthi nginifundise ukuthi silalela kanjani lolu hlobo le-information. Ngiyabonga kakhulu wezothando ngokugalela kwakho Nkosazana, hlezi kuyintokozo ukuthi usiphe umphako osuke unawo. Thank you so much. I Naziya hope le information izo-resonate nabathize. kakhulu mfowethu, kakhulu. Sithi-ke Futhi koGloria kuyasiza kanje. kungabi u-changes Akasha nje, kuyasiza nalokho ukuthi kungabi u-changes Akasha, kuzoba sengazi ukuthi kunento ey'thile ey'dalelwa abathile, kanti cha yonke into ekanombani ngoba sonke siyi-universe. Yeah. Thank you. Naziya kelekeqe hayi ingaba khona i-open line ngoba angifuni ukukhuluma kade. Usekhulumile uzothando, yazi kunento ake ayithinta futhi uzothando lana, ngiyafuna ukunanela kuyona futhi. Ngike ngihlale ngijule nje, ngibuka ukuthi i-reality is simple kodwa thina we complicate things. Yabona sinama senses awu-5 lawa nje athatha i-information la ile yokuzwa, yokubona, yokunambitha, yokogela kanjalo. Sinama senses awu-5. Lama senses iwona athatha i-information ayise kwi-central nervous system. Yes, i-reality isebenza kanjalo. Central nervous system ithathe le information iyise kwi-brain, bese i-brain iyokwakha i-reality. Yes, bese wena uwe ofaka i-flavor, wena ofaka i-flavor kwi-reality, wena ofaka i-flavor. Yes, wena ofaka i-flavor. Yabo ungathintwa yinto la manje, lento le ikuthintayo bese uthi wena lento le ikuthintayo ngeke uyeza ukuthi kunento engithintayo, kodwa ukuthi ugxume noma ungagxumi noma uthi kwazi kwamnandi noma ungenzi lutho, kulele kwi-flavor ozoyifaka. I-flavor ke yini? I-flavor i-belief yakho, i-flavor ke leyo, because what you believe it's what will determine i-flavor oyifakayo kwi-reality. Ukubelieve kwakho ikona okuzosho ukuthi how do you feel, ngoba lento mikuthinta uzothi wena uma uke wathi wena hey inyoka phela lengithintayo, uzogxuma uhlale lapha. Yes, uzogxuma uhlale lapha because you believe ukuthi this thing that is touching me like this is a snake. Lento engithintayo is a snake, and what you believe about the snake, you believe that the snake is dangerous. That is your belief. It's a snake and the snake is dangerous. That is your belief, and your belief is determining your meaning, and your meaning will determine how you feel, and what you feel will determine how you react. Yes, uzogxuma uhlale lapha omunye uzozimethwa into yilento le, if ecabanga yena usiyabona into engithintayo, it is my spiritual girlfriend. This is my spiritual girlfriend. Lento engithintayo, this is my spiritual girlfriend, and the spiritual girlfriend, I'm glad I have to enjoy. Uzozienjoyela nje, and the spiritual girlfriend kumele sihlale singivakashele, uzozienjoyela, ngeke azagxuma. Yabo wena uzogxuma wena ngoba ngenxa yeminingi oyifakile. What you believe, and what you believe will determine how you feel, and how you feel will determine how you act.
omunye engakholwa ukuthi inyoka le ngimthintayo, but ibelief yakhe ithini? The snake is not dangerous to me. Yabo, the snake is not dangerous. The snake is just something like anything that is created in the universe. It's just angeke azagqume lo muntu. Ngobani angeke aze ibelief yakhe ayimenze afile afile ukwenza njani? Abe afraid, ukuba afraid. Ayimenze ukuthi ibelief yakhe ayimenze ukuthi abe ne feeling yokuba afraid. Yes. Kodwa information is through what? Through this sense of touch. Yes. Ngomjalo nje kusho ukuthi into eletha i-meaning la, into eletha reality la, i-belief. Ngoba what you believe will determine ukuthi when ufaka yipi flavor, ngoba what you believe will automatically kuzo determine ukuthi how you feel. Yabona mangizwa into ngendlebe mina ngizwa kuthiwa hey yazi sekushone umngane wakho phela la, leyo nto ngizwa ngendlebe, it's a sense of hearing leyo. Yabo, ngizwa ngendlebe leyo nto leyo. Okokuqala nje le information le ake sithi one, le information njengoba sengizwa ngendlebe ukuthi sekushone umngane wakho, kumele ukuthi ngiqale ngiyizwe leyo nto leyo. Kumele ngiqale ngisizwe isiZulu. Yes. Kumele ngiqale ngisizwe isiZulu kube ukuthi isiZulu ngiyasizwa. Yes. Okuqala lokho, ngoba ungitshele leyo nto ukuthi sekushona umngane wakho, ungitshele yona ngesi-Chinese, uzobusho the same thing kodwa ngeke ngize ngikuzwe. So therefore ayikho into ngeke ngize i-reality ayikho lapho. Ngobani? Ayikho i-interpretation. Yabo, ayikho i-interpretation, ayikho i-belief. There is nothing happening, there is no prior knowledge. Angisazi isiChina ukuqala lokho, angisazi isiChina. Yazi bafethu, yo ulwazi lwangaphambili lubalulekile. Ulwazi lwangaphambili lubalulekile empilweni yomuntu. Ilona kumele ulungise ulwazi lwangaphambili, i-prior knowledge. Mangisho i-prior knowledge ngikhuluma ngama-beliefs akho. Ngikhuluma ngama-beliefs akho, i-prior knowledge leyo oyistorishile. Yabo, ngoba one njengoba ngisho kumele ngiqale ngisazi isiZulu. Okwesibili, mase ngisazi isiZulu njengoba ungitshela lento, kumele ngazi ukuthi kumele imina ke manje mangibelieve ukuthi njengoba sekuthiwa ushonile umngane wakho, what do I believe about lokho? About death. What ngoba ukuthi ushonile ngikuzwile lokho. I-flavor ke manje sengizoyipenda ngayo lento engizwayo, iyona ezodetermine i-reality ke manje. Ngoba uma ngayipenda nge-flavor ethi hawe angisenamngani, sengizoba ngedwa, ukuthi mina ngine-belief yokuthi ukufa komngani kusho i-loneliness for me, then yilapho ke sekuzoqala khona ngifile otherwise. Yilapho sengizoqala khona ngifile otherwise ukuthi okay, njengamanje le information engiyizwayo kumina isho ukuthini. Yabo, sekuyi-interpretation manje le, sekuyi-interpretation ukuthi manje le information engiyizwayo isho ukuthini for mina. What do I believe about death? What do I believe about death? Ngibelieve ukuthi umuntu uma efile, is it a painful something? Yiphi belief enginayo ngokufa? Iyona ke into ezodetermine leyo ukuthi ngifila kanjani. Kodwa mina mangazi ukuthi aha, okay, useyenje manje use-ascendile, ngine u-ascendile, like kufe ilokungana lezi, kufe inyama le, yena umoya wakhe awufile. Ngikhali ngiwelithunde nalento ekuthiwa ukufa. Yabo, ngilungisile, anginayo leya nto leya yokuthi lesinayo leyana yesihogo nezulu nani yonke lento esatshelwa yona, anginayo lona. Nginenye version mina engiyaziyo ngendaba yokufa. So ikona okuzodetermine ke lokho ukuthi ngifila kanjani ngalezi indaba engizwayo, ngoba i-information siyayithatha ngama-senses lawo 5, kodwa leyo information i-neutral. Thina sifaka i-flavor ukuthi manje sipende i-flavor ngokuthi what do we believe
what we know and which information we have. Yabo, yipi information onayo, yipi i-meaning oyifakayo kulento, ngoba i-meaning yakho i-based win kwi-belief oyibelievayo. Yabo, iyona openda ngayo ke la. Otherwise nje sihlezi sisho sithini, i-neutral ini i-information eza kumuntu i-neutral. Wena uyifaka i-flavor, ama-emotions enze reality ibe flavored. Yabo, ama-emotions enze reality ukuthi ibe njani, ibe ne-flavor. Ngoba ukuthenga imoto mase ufila ukujabula, that is a flavor. Yabo, ngoba khona umuntu ongathi bese ngimoto kodwa futhi angajabuli ngesizathu esithile. So ngenxa ukuthini ubelievela entweni ethile, kunento ayibelievayo mayelana nalento ayenzile. Yabo, so kufaka leyo flavor leyo nje. Ama emotions enza kube ne flavor la empilweni. Okwazi uma kwafaka ama emotions so ufaka i-flavor. Yini wenza ufile ngale ndlela ufila ngayo. We are souls having a human experience, therefore we don't die. Yeah, kunjalo nje wekhanya ibuthelezi. Kunjalo nje khanya. Yabona ama emotions iwona enza ukuthi impilo ibe ne flavor. Njengoba ngibuza ngithi mina yini yenza ufile ngale ndlela ofila ngayo, ngeke uvele usuku ufile. Yabo mangikuphi imali, umuntu ongayazi imali, ongazi lutho ngemali, angeke azajabule. Umuntu ongazi lutho ngemali, wena ngoba uyazi ngemali, imali uyazi ngayo, uyazi ukuthi imali unolwazi lwangaphambili ngemali. Yabo, usuyazi ukuthi manje usuzothenga sekuzokwenzekalani, you believe those things, those are beliefs. Usuzothenga, that's what makes you happy now mangikuphi imali. Yabo, le experience ukuthi ngikuphi imali mina uyireceive, uyibona imali bese uyayithinta ngesandla sakho, into esikwenza ujabule manje akubona ukuthi ubona imali, ubona leli phepha futhi uyalithinta. I-meaning manje osifaka wena, i-flavor usuyifaka manje, i-belief ukuthi yazini njengamanje sengizothenga njengamanje, that is a belief. Omunye umuntu one very bad experience naleli phepha leli, mangimnika leli phepha leli, umuntu owazi ukuthi ake ngithi nje khona umuntu owakhulisa azi ukuthi umuntu otholakala naleli phepha leli libizwa ngokuthi libizwa ngemali leli phepha, uyabulawa lo muntu. Mangimnika lo muntu iphepha leli engithi imali, lo muntu uzovele akhala hayiza athi nangu umuntu engifaka emahlazweni, yini leli phepha onginikeza lona, ingenxa yani, ingenxa ye-belief yakhe up-conditionwe ngayo ulwazi lwangaphambili ukuthi leli phepha leli lisho inkinga. Yabo, lisho inkinga leli phepha. That's what I know about this paper. Yabo, so uzofila kanjani, uzofila anxious, afile frightened. Yabo, ngenxa nje yale experience ukuthi ngimupha leli phepha ekuthiwa imali. So kahle hleke i-reality akuyona lento lena wena oyibonayo e-physical. I-reality i-meaning, i-belief, i-reality, ngoba what you believe will determine how you feel. Yabo, if mina ngibelieve ukuthi lento engiyenzayo i-right, I will feel right. Yabo, even though some people see is wrong for them, but mina ngoba ngiyabelieve ukuthi lento engiyenzayo is right, I'll feel right. So that is the reality. Hello my brother, do you know of ego death? Ngiyengizwe nge-ego death ukuthi ego death i-ego death ke ngeke uzuyibulale ke i-ego ke. I-ego ngeke uzuyibulale. I-ego you learn to live with it. Don't be controlled by it. You can't kill ego. Yabo, you can't kill ego. Angazi noma no Buddhist monk bayakwenzana ukuthi bebulala i-ego, ngoba i-ego ile lokungana ile self crafted, ile mentally crafted self. Because angithi uyazi ukuthi there is changes oyimina, ngithi mina ngu-changes, nawe u-Asanda, ngithi u-Asanda. Ngenzeka kanjani-ke ukuthi uyithole usungazazi ukuthi u-Asanda to the extent yokuthi siyazi vele ukuthi we are everything, but iqiniso lithi ukuze u-experience izinto kumele uyi-experience la emhlabeni kumele ube individual vele. Njengoba uyi-individual nje, we are separated by space and time. Yabo, me and you. Yabo, and we are having your own experiences, but fundamentally yes, we are one thing. But
you can't kill the ego. You cannot kill the ego because the ego phela isho ukuthi into ewumina izongabibikho into ekuthiwa umina. Kumele kuhambe into ewumina ingabibikho. Wazi ukuthi wena there's nothing called you. You are everyone. You are everything. And uma uzokukholwa yilokho awuzogcina ngokukholwa kuzomela ukuthi uact upon it futhi. Uact kanjani ke upon it? Mele wenze into eziserious ezazenziwa naku kuthi uyashua wezenza yabo. Like angithi niyawazi ukuthi wena ususa wakho amafinyila wena uthi le nto kisho ukuthi mawubona amanye komunye kumele wasuse nawo kanje. Angithi niyawazi ukuthi kuwena uthi mawubona umunye ngoba ayisekho into ekusho wena omunye umuntu we are one sekumele umsuse naye kanje yabo. Then you have no ego now. There's no you. There's no somebody. So you can't. I doubt ukuthi angazi mhlawumbe kungenzeka ukuthi uzofika leso sigaba se-ego death ukuthi. But for me there's no such. Angisho ukuthi there's no such in a sense that ngeke kuze kwenzeka yini. Indlela abantu abasifundisa ngakho bathi asikwenze asibulala iego baqonda ukuthi asifike kuleso sigaba ke sokuthi ukwazi izinto ozenza kuwena zonke uyakwazi ukuzenza komunye umuntu ngoba akusekho omunye umuntu akusekho wena seninte eyodwa zonke izinto iego death ke ukuthi mina ngithanda lokho mina indaba ka ethi mina the self created the mentally created self ukuthi mina these are my likes, these are my dislikes, akukho into angisaphoxeki yonke nje lento lele esinayo as humans kushuthi kumele ugcine ungasenayo leyo nto le. Esinye isigaba ke leso ngithi ukuthi uyashwa yena we kuleso sigaba yena ngazi wenzani bayazi ke abantu mhlawumbe abafunda iBhayibheli ukuthi wenzani wayithi bakusho nje mushawe ngala isihlathi kumele ulethe lesi sihlathi zini kona vele kumele kufinyelele kulelo point lelo. Kodwa kufinyelela kulelo point lelo mfethu ukuthi ngempela uzurealize ukuthi you are one with everything, you are one with everyone to the extent ukuthi there is no you, there is no other person. Even the way you act according. Yazi ukuthi leyo nto leyo uhambo olude kanjani lolo. Lona lipossible kodwa uhambo olude lolo. Uhambo olude ngempela lolo. Yabo lolo uhambo olude. Hayi mina in this lifetime nje ngeke ngize ngiachieve lelo hambo lolo phela uhambe kungaliachieve manje ukuba kwi-contentment nje. Ukuba kwi-contentment nje ngingabi guilty ngingabi kwi-shame okwisikakhulukazi nje guilty nje ukuba guilty yabo. Khona izinto engingayi-achieve kule lifetime phela sisenama lifetimes akhona amaningi kabi ukuthi sisenze ama-corrections nje. We can't do everything now. Ungenza okwenzekayo okungenzekanga akwenzekanga yabo. But at least if you die you have to die trying. Hayi ego death akukona ukuphuma kwesoul emzimbeni akusikona. I-ego la kwa-spirituality kukhulunywa nge-mentally created self illusion. Anginjengawe nje Asanda u-Asanda ngithi wena wakwasibanibani onezinto zakhe ayithandayo, onezinto yena angazenza, onezinto angeke azenza, onezinto ayibelievayo ukuthi is true, kunezinto ayibelieve. Unento zakho nawe unama-beliefs akho nomunye ama-beliefs akho. I-ego ke lekukhulunywa ngakho kwa-spirituality ke leyo ke a mentally created self lesithi i-illusion yabo. Akukona i-ego death ukuthi ukuphuma kwesoul okwesikhashane. Mhlawumbe wena la ususho manje ususho i-astral travel yabo. Mhlawumbe ususho i-astral travel mhlawumbe ngoba phela isoul kahle hle akuwona u-oxygen isoul yabo. Isoul it's consciousness. So if your consciousness is not limited by space and time, so your consciousness can travel wherever njengoba i-travela nje mawulele ebusuku. So iya travela mhlawumbe wena usho lokho
So injalo indaba. Angani noma uyacaciselekani kuleyo nto leyo ka iGodet. Kodwa nje hayi nokuthi ayidoubt ukuthi kusho lokho. iGodet awusho ukuphuma komoya ngale ndlela le oyibeka ngayo. I-ego. Kumele uqale u-understand ukuthi yini i-ego qala. Yabo? Xa ufuna u-ego, mase ukhuluma ngo-iGodet. Wena loyo. Angithi uyazi mina nawe kahle hle vele there is only bonke labantu ababona emhlabeni into eyodwa yonke leyo. Into eyodwa yonke leyo oyibona la emhlabeni. Kodwa yona ngokwama-belief ayo ukuthi mina ngiyi-ANC, mina ngiyi-MK, mina ngiyi-IFP, mina ngwakaSithole, mina ngumZulu, yonke leyo nto leyo iyona ego ke leyo, iyona illusion leyo ozibhokse ngayo. Otherwise nje ukuthi mina ngilokhu wena awukona lokho. Wena uyilokhu okubona ukuthi wena uyitshela ukuthi uyilokho. Yes. So wonke umuntu uyilokho. Lokho okubonayo. Ngithi yabo. Angazi ukuthi singayilokhu nje sithini le nto singayilokhu kanjani. Lento ifana nani? Ifana nenyanga. Yabo inyanga lapha phezulu. Makukhona inyanga lapha phezulu bese ubeka amabhakede awu5 la agcwele amanzi. Wonke lamabhakede azobe nenyanga. Kodwa ibhakede nebhakede lizoyitshela ukuthi nginenyanga yami, naleli lithi nginenyanga yami, naleli lithi nginenyanga yami. Kodwa ekugcineni onke lamabhakede adidisekile aphethe inyanga eyodwa wonke. So ile nto ke sikhuluma ngayo la. Masikhuluma ukuthi we are one, into eyodwa. Yabo? I-illusion nje ukuthi uhlukene ilokhu mentally. And ke kwenziwa ngamabomu ke vele ke. Ukuthi kube lapho. Yeah. Ayike uyavumelana ke nami lapha ubasa. Oyintanda basa. Ayike sengembe ke bafethu. Hey senithe ukungicharge kancane ngathi ukukhuluma. Yabo nje base ngihlukana nani ke futhi. Sekuyabuya ke futhi lokhu ukugula lokho yabo. Sekuyabuya futhi lokhu ukugula lokho. Bo seke wangisiza nje uzothando la wathi ukumkhulula. Wathi ukumkhulula kancane la wathi ukuchaza la wathi uku-elaborate ngathi ukuchila nami. Yabo manje ngoba sengiyahlukana nani ke sekuyabuya ukugula futhi manje ke sekusiza khona phela ukuthi khona uMrs Akash uzongithoba. Hayi ke seniyolala kahle nani. Seniyolala kahle sobonana kusasa. Kunalabantu laba abathi babhukela i-human design reading la. Bafisa ukubhuka kodwa futhi abazi ukuthi yini human design. Bantu bakwethu human design i-system leyo. Suke ikhanyisa ama-energies ozalwe nawo nama-energies onawo nawo. Ukuthi you know more about yourself. Yabo? Ukuthi iziphi izinto onazo, iziphi izinto odalwa nazo, iziphi izinto ongadalwanga nazo. Umuntu onjani? Uyathula noma uzenza into umuntu othulayo noma yazi ukuthi mina ngangitshela ukuthi ngumuntu wabantu othanda ukuhlala nabantu, ohlala. Kodwa as ngihamba true endleleni yami ngathola ukuthi hayi mina ngikhonza ukuba ngedwa nje, yabo. And mase i-human design iyayiveza ke lonto ukuthi yini indaba wena ukukhonza ukuba wedwa. Ukanje, yabo. Indaba ukhonza ukuba wedwa. Iziphi izinto ezenza ukuthi wena ukukhonza ukuba wedwa nje. Ube self lokhungana, uba self bani? Ube self consumed. And nginalento ye-self empowerment iyangikhombisa ku-human design lezo zinto. Indaba ukhonza ukuba busy nje. Zonke lezo zinto izinto oyibona lapha kwi-chart le-human design mawubhukhile indaba ukhonza ukuba busy nje wena. You are always thinking and busy. So abantu abane-channel le enginayo mina, they are always thinking. They are busy. They don't know what they are busy with. They are always occupied. Yabo? So lezo zinto sokuzuyibona e-chartini lapha le human design mangabe. So human design into efana naleyo ukuthi ke how to navigate life as yourself. So ukubhuka ke ubhuka kuyo le number ka 079 845 39
62. Ngiyabonga uzweni. Ngiyabonga kakhulu. Yini ndaba uphethwe yini noma la? Ngiphethwe mhlambe. Wow. Wow. Thank you so much. Bengisathi ngifuna uku-screenshot ngifakele impahla phela awu. Ngisathi ngifuna uku-screenshot ngifakele lesi sigqoko lesi avele yadlula lempahla. Le phone yazi yangenza yazi. I wanna look at myself wearing a hat. Ngitotobele lokhu kumkhuhlane wena noma la. Yabona lento yokuzwa ama temperature uzwa ukuthi i-temperature yakho out of order man. Uzwe i-temperature yakho out of order ngathi nengozi yakuthunuka emzimbeni. Yabo leyo into leyo uzwa ngathi nengozi yakuthunuka. Yabo kodwa ke is not a transmission ngoba mina ngiyagijima mina maqala nje uMonday ukuthi angigijimi ngolesihlanu ngoSaturday ngoThursday ngibe busy ngoFriday vela ngigijima ngeweekend angigijima Monday ngiyagijima. So lezo zinto ezisuke izoyiqathakela nje vele zisuke zisangayibusisa nje for a weekend but Monday ngene grounding ziyasha kuze kulamela uThursday sobona ukuthi uba umdala mina nawo umkhuhlane. Kwenzelwa ibalance ama monks I believe ayenzile lento igoddess. Angaze ngigxile kona. Now you believe ukuthi ayenzile ne? Yeah, it's a belief, yabo. Now it's a belief. So mina let me say I do not know ukuthi khona umuntu oyenzile lento. Self sufficient. Yeah, TikTok follower. Yeah. Kanti unanela kule ndaba le ye self tonto nade ngikhuluma ngayo. Uphephethe mana before don't worry mana ke before ngikudedele wephephethe. Don't let me just go through this one. Don't worry, you'll get in on highlights after your live. Oh, ngizothola ama highlights after u live. Oh, yiwo lama highlights engafaka lapha ya. Okay, ngiyabonga kakhulu uzweni wephephethe. Ngilibiza kahle igama lakho. Phephethe. Yes, Phephethe. Okay, Phephethe. Unjani uyaphila? Hayi siyaphila naloku sengibambe emuva. Okay. Ngithanda ngena. Ngiyajabula ukuba khona kwakho. Uthini kuthina namhlanje? Ngiyavakala. Ngizwakala kahle impela. Uyezwakala wephephethe. Phephethe. Hawu Phephethe. Kuthuli Phephethe nawe. We. Phephethe ngicela ukuphinda ushaye futhi mfethu ngicela uphinda ushaye ingane yakwethu yazi. Awuphinda ushaye uvele nje wakhatha nje sithubeni kwavele kwathi nya kanti bukade sikuzwa kwavele kwathi nya. Ngicela uphinda ushaye futhi mfethu mawukuthi usangakwazi kodwa. Yabona. Mawuvele nami sengimi ngasemnyango manje. Sengimi ngasemnyango bengingayitshela ukuthi uzokushaya lesi sikhathi ngikhona. Bengingayitshela ukuthi uzokushaya lesi sikhathi ngisela. Noma ifoni kaPhephethe vele yacisha. What happened? Ay. Hayi Phephethe mfethu. Futhi siyong-inboxa ke mawukuthi kunento obudinga ukuyilokhu nje. Mawukuthi kunento obudinga mhlawumbe ukuyibuza. Yazi bengihalela kanjani ukuzwa ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthini. Ngiphume ngo 3 to come. Sengizama ukulula isikhathi mhlawumbe uzophinda ashaya Phephethe. Ngizama bafethu kulapha ku YouTube o live bami batholakala khona abadala ku YouTube ngu Changes Akasha. Ku Facebook ngu Changes Akasha Repeat. Lokhungana yami i backup account u Changes Akasha Repeat.
use i-backup account u-changes Akasha ono Rebirth ukuze uma ngabe kuwukuthi hawu kune-feature enginayo la ukuze uma ngabe kuwukuthi ngelinye ilanga awusangiboni ukwazi kodwa ukungithola laphaya yabo. Ngiyacela ke nje nganza ukuthi nilokhu nje lo account leyo niyenze njalo ni follow yona backup account ekhona leyo. Other than that yonke into iqondile njengamanje sengihembe nganza kwethu ke busuku benzolo busuku buhle kunina nonke iyoze ibonane kusasa ke sesizofunda ngehuman design sithi human design reading sithi human design kusasa sithi human design Sunday sizofunda. Danko.